Inhliziyo yami mayingaguqa ngamadolo ngazo zonke izinsuku ikuthande njengezolo, ngikugculise ngikujabulise ngale ndlela yezithembiso. Kuyo yonke imibuzo ngibe neziqinisi izimpendulo. Kungaba njani ngithule ngikuthande ngezenzo? Njalo uma ngithola ithuba ngikwenza ummenzo. Kungaba njani mhla siqala sitshala isithelo, izithelo ezizoba mnandi njengalento yami nawe, zisinde kuzo zonke iziphepho. Uyabona, mina iyangihlula manje le nto, uthando luyachichima kwisigubhu senhliziyo. Ngisacela ungitshele ukuthi nawe uyayizwa le nto. Sobabili siyazi inhliziyo ayizitshwa futhi ukuthi ithande bani ayitshelwa. Sobabili siyazi izinhlungu zokuhlukumezeka komoya, siyazi kunjani ukuba kubudlelwano uwedwa, siyazazi izifiso zomuntu osecishe walahla ithemba, osenika uthando lokugcina ithuba. Ngizama ukuthi sizokwazi ukujabulisana. Inhliziyo yami mayingaguqa ngamadolo ngazo zonke izinsuku ikuthande njengayizolo, ngigculise ngikujabulise ngale ndlela yezithembiso. Kuyo yonke imibuzo ngibe neziqinisi izimpendulo. Kungaba njani ngithule ngikuthande ngezenzo? Ngisacela ungimele lapho kancane, ngidinga isikhashanyana sakho nje esincane. Ngeke ngibe mude vele ngimfishane. Ngifuna ukukubonela maduzane, ngifuna ukukubikela olwami usizi, ngikubona uyinkondlo imnandi, awume kancane ngikubhale. Ngisabheka iphepha nomsizi, ngidinga umsizi ozongifaka kwinhliziyo yakhe angikhiphe kulolu sizi. Kunini ngicela ngingalutholi usizo? Qoqoqo, ngivulele inhliziyo yakho ifudumele, ngizongena ngikhuseleke, ngithobe namaphiko. Ngizoyiphathisa okweqanda leyo nhliziyo. Wena emehlweni ami uyikho konke isibusiso. Inhliziyo yami mayingaguqa ngamadolo ngazo zonke izinsuku ikuthande njengayizolo, ngikugculise ngikujabulise ngale ndlela yezithembiso. Kuyo yonke imibuzo ngibe neziqinisi izimpendulo. Kungaba njani ngithule ngikuthande ngezenzo?